Sanibonani, yimina lo enimbonayo uLungile wakaMthethwa. Njengamanje ngiyakhishwa ekhaya ubaba wami lo engihamba naye siya esibayeni. Njengoba-ke ngimbozwe ngengubo senza usiko ukuthi sengiyaphuma ngokusemthethweni esibongweni sakaMthethwa sengiya esibongo sakaVezi. Okusho ukuthi-ke kwaVezi ila esengofela khona. Sesifikile siwumthimba sisegeyithini lakhona kwaVezi endaweni yaseJolivet. Njengoba ningibona ngingena ngengubo ingoba akufanele bangibone. Naba-ke abantu bayakikiza laba omakoti nomama bale khaya bayangijabulela ngoba singena siwumthimba. Siyangena endlini la esabelwe yona siwumthimba ukuthi sizohlala kuyona. Kumnandi-ke kuyaculwa okukhombisa kona ukuthi kujatshuliwe njengoba kuwusuku olukhulu noluhle kangaka. Imbuzi-ke le engamukelwa ngayo kaVezi ukuthi sengiyilunga lakhona. Siyaphuma-ke manje sibheke esibayeni lapho sesokhonjiswa khona izinkomo. Abaningi-ke baye bathi ukukhonjwa kwenxeba. Enye eyakaMthethwa, enye eyakaVezi. Zizobe sezihlatshwa-ke. Imvula-ke iyasho impela, kodwa-ke abantu abadala bayaye bathi imvula iyisibusiso. Ngakho-ke ngijabulile nje kakhulu. Bese emva kwalokho ngikhomba inxeba. Kuzobe sekugudlwa-ke umcimbi uqhubeke ngakusasa. Hayi intambo ayifuni ukuhamba. Zonke izizwa zoba khona. Lelele ma. Sizobona sizokwenza. Siyanibeka. Amazulu awoba khona. Lelele ma. Sizobona sizokwenza. Siyanibeka. Lelele ma. Igama lami nginguZama wakaMkhize. Ngizalwa udadewabo kaMakoti wala ekhaya noma uma wale ekhaya, bayazalana uma wami naye. Kusho ukuthi u-Andile lo oshadayo ukhazini wami. La ekhaya kaVezi kushada u-Andile noMaMthethwa. Sijabulile kunomshado ophakathi kwabo bobabili. Umshado uphuma kumakoti eMgababa lakaVezi eJoljet. So sijabule kakhulu ukuthi sesizothola umakoti ozosiphekela, asenzele amatiye, siphumule nje. Kunemicimbi asiphekele kube mnandi kube nje. Sijabule nje kakhulu. Asazi ukuthi sithini, kodwa nje kumnandi, kumnandi ngoba nezulu lisivumile, kuhle konke nje, siyabonga. Oh. Ah, ake ngithuleke ke silalele esizengako la Mavezi Mampunga nani bakwamthetho. Kukhona engizokwenza ke la komthetho. Uyabuza umthetho ukuthi Lungile Mthethwa njengoba uzogana ku-Andile Fezi uze ngokuzithandela nokuthi uyamthanda na? Uyabuza umthetho ukuthi uyamthanda na? Uyabuza umthetho Lungile mthetho ukuthi njengoba uzogana nje ku-Andile Bezi uyamthanda na? Abashaye phela, shayani phela, bashayani phela, balilindeni bafo. Futha liyashona ilanga.